Hallelujah. Sisamile ngeenyawo zethu, wherever we are, please lift up your hands and begin to pray. Please pray in the spirit wherever you are. Just pray. Father, we thank you. We give you all the honor. Sizozwa izwi lakho manje. Khulumisana nathi moya ngcwele. Speak to us. Change our hearts. Change our lives. Qala okusha kithi uNkulunkulu wethu ongcwele. We are ready to hear from you. Baba ongcwele. Break the new grounds. Start a new thing. Charge our hearts. In the mighty name of Jesus. Break every chain. Break every yoke. Enlighten our minds. Redirect destinies. In the mighty name of Jesus. Restore families. Restore lives. Restore businesses. In the mighty name of Jesus. Restore ministries. In the mighty name of Jesus. Can you sing on those eight? Can you sing on those eight? The entrance of your word is brings understanding and light. Do it, Lord. Do it, Lord. Do it, Lord. Ungena kwezwi lakho kuyakhanyisa. Lebra la hada kabashakara baba baba ya la hada. Zela hados kodobo shakaraba yala hada. Zela mahadas kadada baba baba yala mahada. Kurama yala bazela skadaba shakaraba yanda. Lebrela hado zela baba baba yala baba bayanda. Kuraba baba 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 yala bazela baba bayanda. Zela baba baba yala bahado ya rikado shada. In Jesus' mighty name, we give you all the praise and all the honor. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Nkulunkulu wemihlola menzi wokuhle oshintshoku jwayeliwe wenze zulu zingelo kanye zinalilanga zifakazela hlaba wonke
Thank you, Jesus. Angithathe leli thuba elihle kangaka. Ngijabulela ukukhona bukaMoya Engcwele la endlini. Ake sishayele uMoya Engcwele izandla kakhulu. Ngiphinde bazalwane kulesi sikhathi ngi-acknowledge the man of God and the woman of God, ubaba udokotela noma uNkwanyane ngegama lika Jesu zikode sibashayela izandla nefamily yabo yonke egameni lika Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyacela ukuphinda futhi ngithathe ithuba ngi-acknowledge all the pastors, abafundisi abakhona bala ekhaya, Umlazi Christian Center. Amen. Limnandi igama lala ekhaya, uyazi? Awukwazi ukulipronounce ungasmile. Umlazi Christian Center. Amen. Bonke abafundisi leadership yala ekhaya siyajabula kakhulu, siyanithanda. Ngibonge ne team engi-invitile elido Baba Mthembu ne committee lakhe ngegama lika Jesu. I feel so honored bazalwane. Ibandla laseMlazi ibandla engilihlonipha kakhulu. Ngikhule ngililalela Highway Radio. Amen. So ukuthi ngimenywe kuyangithobisa kakhulu. Ngiyathemba uNkulunkulu uzongisiza ngikwazi ukushare lokhu akufanele ngikushare. Ngiphinde ngibingelele umfundisi uXolani Ntshangase, umzala wami. Uyena ongintroduce la eMlazi. Ngangifisa ukunazi kodwa ngingazi ngizofika kanjani. Ngafike ezoshumayela, ngangimdrive ezoshumayela. Amen. Ubuhle obula ekhaya ne-excellence, all that ngiyabonga kakhulu. Angami ngedwa bazalwane, ngihamba nomngami uMasithole. Amen. Amen. Ngenyanga edlule ngoMay 2 celebrate 11 years sishadile. uNkulunkulu sesibusise ngabantwana abathathu. Amen. Ayisesiqedile bazalwane, akutshelwanga thina kuphela. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Sazana naye sama teenagers konke bandleni elilodwa. Ekhonze bhekele nami ngikhonza ngibhekele. Thina ke kwakuthiwa uvala amehlo masukutshela masisithi wavula. Sakhonza siwavalile amehlo. Umfundisi umndeni siyakubingelela. Umngane wethu naye umfundisi uMkhize osivakashele from the way of life eKamasho. Bengisanixoxela ngoba ngizoshumayela khona manje. Ngathi mangivula amehlo uNkulunkulu waseyangifundisa ukuthi nangu umngakho. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. So bazalwane ngicela ukubingelela nabazana abasijoyinile live ku Facebook. We are live. Ungakwazi ukungena kwi-page lethu bese uyashare umention abangani bakho ngegama lika Jesu. Amen. Isikhathi u6 minutes past 8. I'm hoping to finish 6 minutes or 20:36 at least. I'll try my best. Ngifisa ukukhuluma about build your life. Thani makhelwane akhe impilo yakho. Mtshelo ongala thani makhelwane akha impilo yakho. Yes. Akha impilo yakho makhelwane. You must build your life. Uyakhe impilo yakho. Now ake siyezwini likaNkulunkulu ngaphandle kokuchitha isikhathi. Sifuna incwadi yamaHubo chapter number 90. Sofunda uverse number 12. Psalms chapter number 90. Sizofunda uverse number 12. Kulesihloko esithi build your life. Namhlanje I will focus and speak to your soul. Ngizokhuluma nomphefumulo wakho namhlanje. Kusasa I'm coming back. I will speak to your spirit. Kusasa. Namhlanje I'm going to preach something gitakete your soul. Umuntu umoya unomphefumulo uhlala enyameni. So namhlanje ngitakete your soul. Ngoba
ngoba usoul wakho umphefumulo wakho uyigate phakathi kukamoya nenyama. Anything ofuna ukuyibona imaterializer enyameni idlula kusoul. Now yonke into efanele ilende on your spirit idlula kusoul. So if your soul is not right, khona izinto efike ngabe zidlulela to your spirit ezivimbekayo udlule ezirong kunekufanele idlule. So namhlanje I'll focus ngikhulume into ezonemba emphefumulweni wakho. Now ake sifundeke Psalms chapter number 90 verse number 12. Teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. Sifundise Nkosi ukubala izinsuku zethu sizuze inhliziyo enokuhlakanipha. Let me start by saying this. Abantu abaningi emhlabeni njoba sizokhuluma ne-youth, inkonzo yabantu abasha ngithi bazalwane. Inkonzo yabantu abasha ngithi. Abantu abaningi kubantu abasha bahlulwa imath. Inkinga eyiningi eyishaya abantu at age of 50. Abantu abasuke behlulwe i-mathematics. Ngolimo olula ukubala, ukucalculate. uMose la isifunda khona uthi Nkosi sifundise ukubala izinsuku zethu. Uma sesibalile izinsuku zethu bese sizuza inhliziyo enobuhlakanipha noma enobuhlakani. Into enza abantu baphila isinomi kanjani ingoba usuke ehluleke ukubala, calculator, shawa imath, hluleke ukubona ukuthi into yenza namhlanje izokwenzani kusasa. uMose ubhala lento ngoba ubonile ukuthi kufe kwaba khona izizukulwane sika Adam up to Methuselah, abantu ade bephila up to 1000 years. Ngenxa yesono yancipha iminyaka 500 years up until yaba 120. Kodwa kulo 120 uMose wabona ukuthi isiphinde yancishiswa futhi yaba u70. Lento engiyishoyo ikuverse number 10. Now verse number 10. Uthi verse number 10 same chapter. Izinsuku zeminyaka yethu zineminyaka engamashumi ayisikhombisa 70. Kuthi uma ziningi zineminyaka engamashumi ayishagalombili u80 lowo. Nokho ukuvama kwazo kungukuhlupheka nelize ngokuba zidlula masinyane thina siyandiza simuke. But I'm trying to say kuba u70 to 75 years to 80 years. Now uMose ke sebonile ukuthi sibekwe ku70. Usethi sifundise ukubala izinsuku zethu. I'm going to try and break it down to you. Kulo 70 years to 75 or to 80 years uhlukaniswa igaba ezintathu. The first 25 years of your life, 25 years oqala okinvesta in your life. Okwenze njani? 25 years oqala okwakha impilo yakho. Never make a mistake to waste your first 25 years. Ila khona abantu abaningi bedla ukubusha, ila khona bene energy eningi ayitshela ukuthi uzophila inguna phakade. Ena 25 years usazibonge eziningi sizwami. Swazi ithakazelo sakamkhize sakantshangase esakakhumalo uzazi zonke lezi ithakazelo. And you are only 24 years. Lezi ithakazelo uzazi zonke. Ubayibuza intombazane yazi ithakazelo eziningi ukuthi le ntombazane yazi ithakazelo eziningi kangaka. Ibikade yenzani yazi ngisho phofu. Oh. So your first 25 years okwakha impilo yakho, invest in your life. Ila khona usuku ne energy eningi ongayazi ukuthi uzoyenzani.
So direct that energy in building your life. That energy fanele uyisebenzise nothing else ukwakha impilo yakho. Lo 25 years oqala ufana noSimendo Manzi, ufana nani bazalwane? uSimendo Manzi, you can write anything kuSimendo Manzi. Once woma into ebhaleke lapho kunzima ukuyisusa. Kunabanye njengamanje balwa nezinto abayibhala lapha ku25 years oqala. Balwa nazo bafuna ukuyikhipha isuki ngoba zabhaleka kulo 25 years oqala. So lapha ku25 years oqala ila khona ethe umshumayeli thokoza insizwe ebusheni bakho. Fanele uthokoze kodwa khumbula ukuthi uNkulunkulu ungimahluleli. You will be judged. So your first 25 years, those are the years of investing in your life. Ila khona you discover your purpose, ila khona you discover your gifts, ila khona you discover your passion, and you are working on building your life. You choose a course because of your purpose. You don't choose a course ngoba nakuthiwa abantu bayaqashwa mabefundele leyo nto. So you must be busy in your first 25 years. Ube busy in such a way that you don't have time for izinto ezizokwestela isikhathi. Sifundise ukubala izinsuku zethu. The second 25 years, 25 years of building a legacy. Let's asisho sonke. The second 25 years one bazalwane. Ila khona usuke wakha igama lakho. The second 25 years. 25 years wesibili usuqala 26 years going forward. Ila khona sekufanele ucabanga ukuthi usuzokwakha into ozoyishiya. That is why at age of 26 years you are not trying usuyazi ukuthi wenzani. Because ku 25 years wakho qala you were discovering your purpose, because in your purpose that's where you find your career, you find also your life partner kulo 25 years. Because the purpose that decides your life partner. It's not love. Love doesn't decide your life partner. It's purpose that decides your life partner. Ngicela ukuyikhuluma lento uamen awukho mangisho lento. Bazalwane uma uzoshada umshado awumiswa uthando kuphela. I'm saying this ngoba ngikhuluma nabantu abasha. Abantu abasha bahlushwa into eziningi. Abantu abasha baxakiwe amadlozi abantu abasha. Abantu abasha baxakwa ama-appetites la engikhulume ngawo last week. By the way sibe nenkonzo emnandi man on track. Amen. Bengifisa ukuthiwa nani naba khona njengamadoda. Niba amadoda nani kalula suke imnandi kabi le nkonzo. Abantu abasha baxakwa ama-appetites awu 3. The first appetite of drinking, appetite of eating, and sexual appetite. Yonke hlupha abantu abasha kuphela le. And it is the purpose eksiza ukuthi ku first 25 years wakho lama appetite angakulimazi. Ingakho mawufunda incwadi yesililo, Lamentation chapter number 3 verse number 23 shona phansi. Uthi uJeremiah kuhle ukuthi umuntu ebusheni bakhe athwale lakhe ijoka. So kule 25 years oqala uforce i-discipline on your life, in your life, everywhere. We force a discipline ngoba mawusungena ku 25 years wesibili ingqondo yakho usufaka amahanis. Usungena ejogeni. Your life is predictable. Uyizwile into engishilo? Izwi igama engilishilo. I used predictable. Ngiyazi ukuthi mase 25 years sithi asifuna ukubhora, asifuna ukuphila impilo engathi robot. But trust me, ngiku second 25 years. Sengidla ama result ukuthi ngenzani ku 25 years oqala. Believe me when I tell you ukuthi ku 25 years oqala lungisa kahle izinto. Yakela uba uChuck Norris angazi ukuthi angidile nje la. Wena uhamba udubula yonke indawo wena. Uma dubula wena udubula yonke indawo, udubula la ngaphakathi, udubula ngaphandle. And impilo yakhe is not progressive because uhamba niyangizwi ngithini. Ngafuna ngisho izinto ngembaba niyangizwi ngithini. Hamdubula everywhere utholakala yonke indawo. You are just trying. Udate nalo, uzama lo, udate nabo ngama semester. First semester khona udate naye. Second semester khona udate naye. While you are busy trying out, abanye abantu baya advance impilo zabo ziyaphumelela.
and impilo yakhe imile uzophaphama ku second 25 years. Ku first 25 years isikhathi sokutshala wakhe impilo yakho. Utholakala ubusy wakhe career yakho, ubusy wakhe impilo yakho, ubusy wakhe your calling in the house of the Lord. Thokoza nsizwe ebusheni bakho zingakafiki insuku othi ngazo awuthokozi. Thokoza. Ngiworried ngalesizukulwane esinaso njengamanje esingayi attendi inkonzo. Ngiwarisho ukuthi ngenxa ka Netflix no TikTok na yonke into ekhona njengamanje yayingekho. Yayingekho, that is why sas attenda kangaka. But ngicela ukunisiza bafowethu. Ningalenzi iphutha. U25 years oqala isikhathi sokuinvesta. Jabulela ubuntombi bakho, jabulela ubutsizwa bakho. Ngoba khona isikhathi esiyofika la khona impilo yakho yobidliwa abanye abantu. Fanele ukujabulela ubusha bakho. If you are young, ungakrush ukuba mdala. Enjoy your first 25 years. Enjoy ubusha bakho ubujabulele. Ubudle enkosini ubusha bakho. Ngifunde lento ke. Ngoba u25 years oqala unjengoSimendo Manzi. Yonke into yenza ku first 25 years uzovuna ku second 25 years. Bonke abantu abaku second 25 years ofeke ngabe sebethola into ezithile. Yibo labo abacela imthandazo engacacile. Ngoba khona into ayenze ngabe uyaphenduka kuyona akafuni ukuphenduka kuyona. Ku first 25 years yabo nje obunoma beyingane abawu3. Uthi uyakholwa usindisiwe. Unoma beyingane abawu3. Ayikho into ekuhlaba ukuthi uphenduke uqoqa impilo yakho. I'm telling you, that thing will catch up with you. Ku second 25 years. Wena ku first 25 years file uyigcina uvala uzipho. Uyiphathe kahle usebenza ubeka imali. Uyiqoqa uzakhe. Uhambe every conference ebizwayo yabantu abasha. Uhambe wonke ama fasting abizwayo. Ngoba kunesikhathi la khona impilo yakho ngiyobe ngesiyone yakho. Uma kuthiwa insizwa zine outing uphume. Akakabi isikhathi sokuthi imali yakhe idliwa abantu besifazane. Kusesikhathi sokuthi imali yakhe idliwa uNkulunkulu, idliwa abazali bakho, idliwa uwena. Amen awukho la endlini. Bosisi, your first 25 years isikhathi sokuthi uyi-enjoy sisi wami. Ungalokhu uzama ufunda ithakazele engafani. We enjoy. We enjoy. Let me say this. If you do not control those appetites, those 3 appetites, you will lose your soul. If virginity ambika bezo2. Kwani virginity le yakwenyama. Bese kuba khona virginity in your spirit. So if you continue to keep on trying ulokhu uzama ngomzimba wakho nangenhliziyo yakho, you will lose yourself. And this is what I've discovered. Into yenza kulo 25 years oqala, kunabantu who are attached to your purpose. Kunento yenzayo that chases away abantu be-purpose yakho. Into yenza ku 25 years wakho oqala isho ukuthi labo bantu basondela kangakanani noma babaleka kangakanani. Kunabafowethu la ulife partner wakho ukhona kodwa ngeke uzumthole ngoba maye ngafika unje uzommosha. Usulimale ngalendlela ukuthi maye ngalethwa manje. And ngalesikhathi uqhubeka ungayisebenzi impilo yakho uyilungise, angase agcine esusiwa nikeze omunye. The more you focus on building your life, yonke into oyifunayo it will come running to you. Bengithi ngizothola amen.
Manje ngizwa kulokho ekuthiwa when you focus on building your life, it will come running. Yonke lento istressa ngawo ukuthi ngazi umsebenzi wami unje. When I focus on building your life, sifundise Nkosi ukubala izinsuku zethu. So the second 25 years iminyaka la yokwakha legacy. Yila khona usuwakha into manje, isikhathi sokuseklisha, isikhathi la khona if uyinsizwa, uthola umuntu wesifazana osaba uNkulunkulu nginisize insizwa. Kunama characters noma ama attributes awu 3 fanele uwafune aku top 3 mawafuna u-life partner wakho. Same goes nakubantu besifazane futhi. Number 1 akubo osaba uNkulunkulu. Uyahlupha umuntu ongamsaba uNkulunkulu. Uzomfaka itrack ngiyakutshela. Number 1 akubo umuntu onjani osaba uNkulunkulu. Number 2 akubo umuntu ohlakaniphile. Onjani bazalwane? Kuba umuntu ohlakaniphile. Ngahlakaniphi. Qala ukuhlakanipha kumesaba uNkulunkulu. Number 3 akuba umuntu progressive. Progressive. And add to number 4 akuba umuntu kind. I have discovered kulo 11 years ngishadile. Awukho umshado ongeke ungasebenzi if people are kind to each other. Kulo 25 years oqala angazi lokuthi angibele kulo 25 years oqala. Kulo 25 years oqala isigaba la khona uAdam wabona izilwane edlula phambi kwakhe. Umsebenzi wakho ukuthi ayiqambe izilwane bese ayidlulisa. Hayi ukuthi athi let's try this sibone izokwenzani. uNkulunkulu akamlethu Eva kungadlulanga izilwane eqala. Niyangizwa bosisi? Kunezilwane izodlula qala phambi kwakho. Ezinye mayiphakamisa imisila zinama colors. Uyayibona ukuthi ngathi ngahlaleka naso. But uAdam indlela ezazi ngayo Adam. Wabona ukuthi azifani naye. So that is why you need to focus on building your life. Uzomazi umuntu ofana nawe mayeqhamuka. So ingakho kuAdam wayekwazi ukuthi dlula wena uyipigogo, dlula wena uyiselesele nenkani, dlula wena uyibhubesi nolaka, dlula wena uyindlovu nenkani. Inkinga enzwa abantu abasha kulesi sikhathi kuthi fanele baqambe bona bagone. But let's try this asizama. Kanti lo muntu uzophazamisa icebo likaNkulunkulu empilweni yakho. Layelani bazalwane, angishaya umjolo. Mina ngithi focus on building your life. Angihlangena ngene emjolweni yabantu anginendaba. iBhayibheli likhulu kabi uthi ngalokho ngikhuluma ngale yonto. But ngizokutshela ukuthi ipurpose yakhe ibaluleke idlula lezinto lokhu uyibambile. Ipurpose yakhe ibaluleke funda ukubala ukuthi khona la engiyakhona. So kunezinto engizoyiyeka ngenxa ukuthi khona la ngifuna ukuya khona. Ngiku 25 years wami oqala ngizoyekiswa ukuthi ngiyabona ukuthi mangike ngadla izinto engafanele ngizidle manje zizongigulisa ngingafiki nala ekufanele ngifike khona. Ngaze ngashumayela eMlazi namhlanje Christian Center abantu abangizwa ukuthi ngithini. Kunezona esiyiyeka ngenxa ukuthi sesicalculateile. Sacalculate sabona ukuthi uma lento ngiyidla manje izongenzani kusasa. Khona ukudla kufani, khona ukudla manje kube mnandi manje. Ntambama ungabusalala usuwedwa. So mawukwazi ukucalculate kunezinto oyiyekayo. Mayethi uJobe ngenza isinqumo ukuthi amehlami angeke sambuka mkhanukela umuntu wesifazane. Wayesecalculateile uJob. Uma ethi uSolomon makhosazana aseJerusalem ngiyamfungisa ukuthi ningalinyakazisi, ningalivusi singakafiki isikhathi.
because kunesikhathi ofile uzakhe sisiwami uzakhe uphelele uwedwa uthi ndiphelele ndindodwa phelele uwedwa ngoba mawungaphelele uwedwa uzozama ukuthi kufika abantu bezovala iloneliness empilweni yakho. Loneliness is not absence of people. Loneliness is absence of purpose. When you don't have purpose, you become lonely. But if you have purpose, you will be busy building your life, shaping your life, calculating and investing in yourself. Somebody shout, I am building my life. Tani ngiyayakha impilo yami. Nanoma yini engangiphazamisa, I am building my life. I'm building my life. Building my life. Sengiyaqeda. I'm building my life. The second 25 years of build the legacy. Fellowship igama. When we are building, that's where you are building your career, your calling, your business. Because niyazi ukuthi masuna 45 years, in fact from 36 ama call center wasaqasha ngithi ngiyakwazi lo. Sifundise ngosukubala insuku zethu. Ngiyakusiza. At age of 35 khona amafema ngabe saqasha. Find something le ozophila ngayo manje. Manje, uthole manje. Wakhe something noma uthula yona iqhubeka iphile yodla umndeni wakho ngisho uthula. uNkulunkulu mayefuna ukushintsha impilo yakho usebenzisa le method ayisebenzisa kuGoliath na kuDavid. uDavid when only one chance yokushaya uGoliath amlahle phansi. When God wants to change the status quo, mayefuna ukushintsha isimo sefamily yakho, there is this one opportunity. There is this one opportunity, and you must make sure when you hit so hard. This one opportunity, mangathola umsebenzi manje, angisawutholela ukuthi ngidle. Sengutholela ukuthi ngingaphinde ngibuyele ehluphekeni. Angisawutholela leli ithuba, only one opportunity, one. Hey. So make up your mind. Study ifamily yakho ukuthi njani. Ibuka ukuthi iphuma phi, ibuka ukuthi mayihamba kanje izophelela lapha. Sifundisa ukubala izinsuku zethu. Fundisa ukubala izinsuku zethu. Oh God. Fundisa ukubala izinsuku zethu. Kwifamily yakho uma wakho waye general worker. Waye clean uma wakho. Uma nawe uzoba igeneral worker, ngikhuluma nama teenager, ngiyangizwa things. Uma nawe uzoba igeneral worker, buka isimo sempilo esikusona manje. Calculate. I'm transforming you. I'm challenging your mind. Sifundise ukubala izinsuku zethu. In 1850 makufika amandiya eVerulam. 1850 amandiya afike neBritain. Babaletha la bezobhula umoba. Ngenxa ukuthi bathe mabefika isizwe saseMaqadini noZulu wonke ubusukile eduze kolwandle. Kusele isizwe sakaQwabe, Ballito side. Ngimtshela umlando. You can Google this. Ikhona kuma library khona. But mayifika amandiya kwakhona evela east, ukhona vela ewest. The eastern side were Hindus. The western side were Muslims. The western side yona yathi asifuna ukuba ama slaves angaholi, asifuna ukuba ama slaves ahola ngemali, sifuna ukuba ingcenye yamabhizinisi. Uthiwa the Muslims endlela enza ngayo athi siholeleni ngokulokho nisipha just a small piece of land. Small piece of land. Small piece of land. By the time 1900 iBritain ithi ababuyele emuva eIndia, amandiya athi sahambe sihleli la. They were planning
They were planning ukuthi bakwazi ukubona iSouth Africa manje nakusasa izoba njani. Ngalesikhathi sigide intabeni thina namabheshu bona babebona. They were planning, they were strategizing. Utho ngathi Hewlett, the Indians avela as far as 1910. Evela with leadership yakhona. Shareholders, workers as far as 1910. That is why Moshona this side and not but owner all those properties. So by 1949 umo Kokobet bewashaya. Bawaxosha hlehla. Kodwa sasingazi ukuthi bafike kanjani la. Uma siphaphama baphethe ama bank, baphethe ama pharmacy, baphethe ama business, baphethe ama mall, saphaphama yonke makuba udokotela oyedwa la ekhaya bonke baba odokotela. Their own properties. Kwenzakalani? Ubona khona wayebatshela ukuthi we are slaves here. Njoba sama slaves 100 years from now fanele sil own. 100 years from now fanele si occupy everywhere. While thina silokho sigida lapha sigida. And ayikho into ebhlungu njengokuthi Africans are the most religious people. Abekho abantu abasonda njengama Africans. Asonda ngalendlela ukuthi kube kuthiwa ukusonda bekushintsha impilo yomuntu befike ngabe sishintshe ngempela. Kodwa sekuprovile manje ukuthi ukusonda akumshintshi umuntu. Fanele athi mayisesontile bese nala So you must think generationally. Fanele siplane umlazi Christian Center ukuthi in next 100 years uzobukephi. Uma uJesu engakabuyi umlazi Christian Center uzobukephi. Uma subona ugcwele umlazi wonke sizoqala manje strategize. Uma subona uoccupy ibusiness chamber of business or commerce la imlazi asiplane manje. Uma sifuna ukubona okhansela abasemlazi bonke bela asibakhulume manje. Sibatshela ukuthi siyanaka sinifaka kwipolitics niyeso omunye akangene kwiEFF kwiDA kanjalo ngenani lapho nithule ngoba nina nosawuthi wezwe nokukhanya komhlaba. Awu nikhona bazalwane la nikhona you influence. Kodwa uma sithi nilindele izulu in next 20 years leli bandla fanele libe nemali ngalendlela ukuthi likwazi i-economy yasemlazi liyiphethe. Kuzo depend ukuthi youth yalonyaka yona icabanga kanjani. Niyakwazi ukubala insuku. Are you able to calculate? Emega City yini sizuza ngani ngeMega City? La iMangosuthu sizuza ngani ukuthi khona iMangosuthu la? Uma kunama malls awakhiwa la thina sizuza ngani? Sizuza ngokuyothenga kuphela. What are we gaining? But up until kube khona igeneration ezothi let's number our days. Let's calculate. Enough is enough. Isizukulwane esizemva kwethu asingafani nathi. Kuzomela senze lezi zinto ezilandelayo ke. Sengiqedile bazalwane. Oh my God. 25 years okugcina it's when we are investing in others. First 25 years investing in yourself, second one building a legacy, the last one investing in others. Now, I want you to do these four things. If you want to build your life. Bakhona abantu abafuna ukwakha impilo zabo la endlini. Ngikhulele eNanda kuma West. Khulele eNanda kuma West. Ngamukela uJesu ngihlala eNanda. uJesu wangisiza ngoba mhlambe nami ngakuyoba iWest nje. iWest elimpofu kanje bakithi. I'm trying to say this. Ungafani nendawo ovela kuyona. Uyapi? Four things engifuna uzenze. Number one, make it your goal to know your creator. Ekwazini umdalo wakho uzozazi wena. You are still young. Unjengokhonkolo manzi. Bhala izinto ezithile empilweni yakho. Know your creator. Number two,
know your purpose in life. Thola icebo ngempilo yakho early as now. Lento engiyifundisayo ngayiphila ngiyayiphila. Ngenza grade 11 I knew exactly ukuthi ngizoba umfundisi. Ngathi izona ziyafa wathi umfundisi wami mana qeda umatric. Qeda umatric uhambe uyofundela ama course khona uzowazi ukukhuluma isingisi. Uma ungafundile uzoba umfundisi ungawazi ukukhuluma isingisi. Find your purpose early. Find it. Amen. Thole early purpose yakho. How do you find your purpose? Ngingene la. Do you want to know how you find your purpose? Number 1, yini oyithandayo. Number 2, yini ekucasulayo. Bale phandle lombuzo uhambe uyiphendula. In those 2 questions you'll find your purpose. David wayithanda uIsrael kakhulu. 2, wacasula uGoliath. Yini oyithandayo? You not ma uyibona uhlo uyibekeza ukuthi angikwazi ukuyimela lena. Someone must do something. In those 2 questions you'll find your purpose. Ngizwile bazalwane. Number 3, how into engifisa uzenza. Number 3, create a strategic life plan. Create a strategic life plan. Asisho sonke? Number 4, work on your plan. Asisho sonke? Kunabantu abasha onima ubabuza ukuthi wenzani athi siyazama. Ubhekephi siyahamba. Yabona uma ungazazi ukuthi uyaphi sokuhambisa bonke 6 to 16. Sokushaya isithomo uzoguga. Sokugugisa thina indaba okuganga. Uyophaphama ku 50 ku 25 years wesibili ungenzanga lutho. Bese uthi uNkulunkulu uphendula abanye wena akakuphenduli. Lena ngishoyo itholakala kuZaga chapter number 6 verse number 6. Asufunde in my closure. Ni ready? Khona ukufundile namhlanje. So namhlanje I'm dealing with your soul. Are you challenged? Lalela ku chapter 6 weZaga verse number 6. Yana entuthwaneni vilandini. Ubone izindlela zayo uhlakaniphe. Go and study the strategic life plan of an ant. Uyibuka ukuthi isebenza kanjani. Verse number 7, yona ethi ingenamahluleli ayinayo inkosi nambonisi nambusi. Verse 8, ilungisa nokho ehlobo isinkwa sayo. Intuthane ithi izinto ihamba kahle ingathengi iPhone iinveste kwiForex. Zithi izinto ihamba kahle icheke lemizi edliwa yibank. Intuthane niyangizwa ngiqonda ukuthini. Lithi iBhayibheli ehlobo ibeka isinkwa sakho. As a young person usehlobo mana. Njengamanje this is your summer. Oh Nkosi yami abantu abangizwe emlazi namhlanje. Yabo njengoba une-energy engakuphila kwisama sisiwami. Yingakho bekushela kangaka ngoba izinto ukwisama uzushelo uzuthe kazi kwenze njani ngeshelwa kangaka yenu ebantu. Usesikhathini sobuhle. Kodwa leli iBhayibheli intuthwane ngesikhathi sobuhle ayijabuliswa ubuhle. Isebenza inobusika engqondweni. Isebenza yazi ukuthi energy enginayo manje angeke ngihlezi nginayo. Imali enginayo manje ngeke ngihlezi nginayo. Ama opportunities enginawo manje ngeke ngihlezi nginawo. So intuthwane create a strategic life plan. Life plan. Ama opportunities onawo ngeke uhlezi una. Yabona njengoba ngishumayela kanje khona isikhathi esiyongifika engeke ngikwazi ukushumayela kanje. So I must plan ukuthi mangifika kuleso sikhathi ngiyokwenzani. Senginayo iplan ukuthi ngizokwenzani. Uyazi umgazi I'm slowly preparing for that. Ngoba ukuphupha komuntu akaphushiswa iage. Uphuphiso ukuthi awusaphuphi. If you stop dreaming uyaphupha. Ngizwithi ngiqonda ukuthini. Lithi iBhayibheli ehlobo intuthwane ibekela ubusika. Njengamanje kusehlobo empilweni yakho.
njengamanje unebhasari, njengamanje izinto zikhambela kahle. Start building your life, siswami. Plan for your life. Plan for your future. Qale manje enjoy ukuba nemali. Ngicela ukuprofetha kuleli bandla. Kuleli bandla nizobona abantu abasha beba rich at early age. I'm prophesying. I'm speaking this in the spirit. Kuleli bandla nizobona uNkulunkulu evusa ama multi-millionaires at age of 24, at age of 25. In the mighty name of Jesus. Somebody shout hallelujah. Wabi Bible lithi intuthwane ukuthi kusehlobo icabange ubusika ukuthi buyeza ubusika. Abantu abasha baleli bandla ngeke badliwe izimo ezenzeka ngaphandle. Kodwa ngoba bona they are able to calculate. Somebody shout calculate. Somebody shout calculate. And build your life. Say I will build my life. Soba no dokotela abazo specializer. Soba no soma business abazoba nama properties. Babe nama properties. Ngabe nisahupa amathenda bafethu ngiyayixaki ngawo niyezo. Ufunani lokho kungale, ufunani lokho kungale. Khona abantu abacontrol itheku ngemali. Hlalani kubona ke labo bantu. Hlalani kulo percentage control itheku ngemali. Hlalani kulabo bantu abacontrol umlazi ngemali. Hlalani kuma deciding boards ngegama lika Jesu. Hlalani kubantu abathatha inqumo egameni lika Jesu. Leli bandla, the next generation, this coming generation, kunama multi-millionaires that are coming. Kunama multi-millionaires lawa zokwakhiwa, and this time abantu abane strategic life plan. Shakoda bayala hada labrela hadoka bayala hada masha shakoda bayala hada. Now listen ungalifaki drum. Listen uma ngithi kuwena kune speed esizokwenzeka empilweni yakho, ngiqonda ukuthi you will do your part and God will do his part. Isimo sefamily yakho sizoshintsha ngenxa yakho. Isimo sefamily yakho, igama lefamily yakho lizoshintsha ngawe. Kunesibusiso sophumula phezulu kwempilo yakho manje. Namaketanga bekade bambe your family ngeke sakubamba ngegama lika Jesu. Nezinto ezabamba okhokho bakho, ukhondolo lakini ngeke lisakubamba. Ngoba wena uyizukulwane sesikwazi ukubala insuku. Uyizukulwane sesikwazi ukubona ikusasa. Uyizukulwane sibiza izinto ezingekho zibe khona. Uyizukulwane okuthiwa into ibophayo emhlabeni iyobe iboshiwe nasezulwini. Into eyikhulula emhlabeni iyobe ikhululiwe nasezulwini. Shout hallelujah. Oh my God. Oh my God. Umuma wakho akutholele ekhaya, wena ngeke uyitholele ingane ekhaya. Wena uzoshada, wena uzoba nomshado happy kuwona. Mawukuthi abazali bakho ba divorce, wena ngeke uzudivorce wena. Wena ngeke uzudivorce, impilo yakho yakhiwa on a firm foundation. Mawukuthi abazali bakho babehlukunyezwa ama drugs notshwala, wena ngeke. Mawukuthi abazali bakho babesebenza ekitchen, wena uzo-owna lo muzi ababesebenza kuwona. Uzona mawusukwana bese uyambiza uthi ma lo muzi wawusebenza kulona ugqoka iphinifa senguthengile nali tayitela. Somebody shout hallelujah. Phela bazalwane lithi iBhayibheli inkazimulo yendlu yokugcina, inkazimulo yendlu yokugcina ingaba nkulu kunenkazimulo yendlu yokuqala. This coming generation, i-generation evula kuvaliwe, i-generation evula iminyango evalekile. Ethi uNkulunkulu bheka phambi kwakho ngimisile umnyango ovuliwe. Ngibona iminyango evulwayo emkhathini. Umkhathi wakaMashuya, umkhathi wasemlazi uyahluleka ukunivalela. Imkhathi ebikade ivimba izinto kwifamily yakhe iyahluleka manje. Because you are taking your position. Uthatha indawo yakho manje. iBhayibheli uyonquma udaba emhlabeni liyokwenzelwa. You shall decide on a thing and it shall be done. For many years uSatan ubelokhe ekubambile ucabanga ukuthi efuna ungacabanga ukuthi khona okuhle okuzayo kuwena. But I'm declaring now in the mighty name of Jesus ukuthi kunokuhle okuzayo empilweni yakho. In the mighty name of Jesus, there's gonna be a turnaround in your family. In the mighty name of Jesus, there's gonna be a turnaround in your career.
In the mighty name of Jesus, there's gonna be a turnaround. Shakarabaya lahada. Asimenge inyawo leba hataka moya. Shakorabaya. Bekisa kwekhanda lakho. 2048, I'm done. Bekisanda phezu kwekhanda lakho. Bese uthi ngegama lika Jesu. Kusukela namhlanje ingqondo yami yaguqulwa. Sengicabanga ikusasa. Kusukela manje ngibala insuku zami. Ngibala amathuba ami. Kusukela manje ingqondo yami ibona isasa. In the mighty name of Jesus. Ashayela uJesu izandla kakhulu. Oh rabaya laha. Property ewu 350,000 njengamanje eMlazi. 20 years ago yayi 80,000. 20 years ago. So for those ababekhona 20 years ago in your family, ukube abalokhe abazange bayixake ngemisebenzi yamadlozi, bathenga multiple properties. Wena manje ngabe uphile esibusisweni nemali ongayazi uzoyenzana. Uthandazela ibhasari ngenxa ukuthi someone 20 years ago wahlula ukucalculate abone. But it shall not be so with you in the name of Jesus. It shall not be so. Ngeke kuze kube njalo, ngeke kuze kube njalo. This leads me to this prayer point. Leads me to this prayer point. This prayer point is soyenza manje izothi Nkosi, give me divine opportunities. Opportunities that will change the name of my family forever. The name of my family be changed forever, forever. Oh my God. Forever. Ingane ezwalo wena nengane yengane yakho nengane yengane yakho iphaphamele to a different environment. Inyu normally kubona kube into wena owayilwela. Ngiyangizwa ngikhuluma abazalwane. And uma ngikhuluma lento ngikhulumi nawe ngikhuluma nabantu abakhulelwe. Ngoba khona izizukulwane oyithwele ongazihamba nazo. Kuna angikhulumi nawe sengikhuluma nobathwele khona obathwele. Khona ingane ezozalo wena kufanele zizalelwe kulesi simo kusona. Kodwa kufanele zizalelwe to another environment. So divine opportunities. Divine opportunities. Uma lithi iBhayibheli ngizovula amafastela ezulu ngithulula isibusiso kunokwanele ngithulula isibusiso. Uma iBhayibheli likhuluma about doors and windows njalo usokhulunywa about Kairos moment in bazalwane. Divine opportunities. La khona uNkulunkulu ezokuvulela iwindi, just a small window, bese kwenzeka ukuthi ngempela uphambi kwayo bese uyangena kujobe fast. Bonke abangala bonke abangala babuza ukuthi ungene kanjani. Kuneminyango ezovuleka. Thank you sister. Kuneminyango ezovuleka after this prayer. There is someone at the khulekela business lakhe this year bengacaci ukuthi kwenzakalani. But after this prayer I'm prophesying upon your life in the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu kunamawindow avulekwayo, kuneminyango evulekayo, kunama opportunities bazothi sifuna wena. La bro la hada kabo shada. Say, Father, in the name of Jesus, I pray for divine opportunities. In the mighty name of Jesus,
Open divine opportunities for my life, for my family. Thani ngenelela uNkulunkulu. Uvula iminyango evalekile. Uvala iminyango evulekile. Usathana bekade ngena ngayo. Ngegama lika Jesu. Thani moyo ingcwele. Gqiba nemgodi. Usathana defuna ngene kuyona. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Listen to me. Uma ngithi gqiba nemgodi, usathana mayefuna ukushaya izizukulwane sakho, ushaya wena. So kunezinto efanele uzilwa uyinqobe wena ukuze abezemva kwakho bangaphaphameli kuleyo nto. Usuyangizwa ke ngithini manje? Thani baba egameni lika Jesu. Gqiba nemgodi. Usathana afuna ngigqibeke kuyona. Ngegama lika Jesu. Thani thuntubeza nezikhali eyifuna ukuqeda ngempilo yami. Asike isikhali esilolelwe mina esizophumelela ngegama lika Jesu. Asike isikhali esilolelwe ikusasa lami esizophumelela. Awushayele kakhulu uJesu izandla. Hallelujah. Abanye abayizwanga ukuthi usuthandazeni. Lo mthandazo wenzile usuthumele ku5 years ahead. Ngeke ushade umuntu wrong. Yaningizwa othi ngizame ngala. Ngeke ushade umuntu wrong. Ngeke ungene kwibhizinisi nomuntu wrong. I-career yakho eyakho. Your property is yours. Your business is yours. Your opportunities are yours. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Shakoraba. Thank you, Jesus. Now ngifisa ukuthandaza manje. Kunabantu okufanele baphenduke namhlanje. Speed ohamba ngazo nama behaviors nama habits that you have harbored in your life owagcinile azoyidestroy impilo yakho. I'm going to give you this opportunity to repent. Uma uzwe ukuthi namhlanje uNkulunkulu ukhuluma nawe kunento ofanele uphenduke kuyona, suka esihlweni sakho uzomala. In Jesus' name. God bless you. Come running. This is a matter of life and death. It's a matter of your destiny, your life. This is a matter of your destiny. God is changing your destiny right now. Come running, come running, come running. Nkosi sifundise ukubala izinsuku zethu. Teach us to number our days. La bro la hadaba. Mamfundisa ukhumalo ngicela usondele uzokhuleka kanye nabo. Mamfundisa uzothandazanani ngegama lika Jesu. We love you so much. Nakusasa sizobuya. We feel so honored ukuba kule ndawo. Amen. Lift up your hands and begin to pray. Yes, they are coming. Come, come, come. Bashayeni izandla bayeza. Come, come. Ozana, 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 ozana. Ngifuna leliculo lithi sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ngiyakholwa Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ngiyakholwa futhi ngiyazi. Make that your prayer. My life will never be the same again. Sengiyakholwa. Lift up
and close your eyes. Utingiazi Make this declaration. my soul I so say. Now I believe. Now I believe and I declare my life will never be the same again. I believe. Yes, I declare my life will never be the same again. Can we declare? I believe. Yes, we Siphakamise izandla abangemuva balulele izandla kubo. Umusa kaNkulunkulu nanele. Can you open your mouth and start to pray? While sisakhuleka nani, Father, we thank you that your grace is sufficient for us. Thank you for restoring. Baba namandla wonke siyabonga that you are restoring even the years that the devil has stolen, even the opportunities that the devil has stolen. Baba siyabonga ukuthi you are rearranging the destinies in this house. Baba siyabonga that your heaven is open in this place. Ngegama likaJesu waseNazareth, for your grace indeed is sufficient for each and every one of us in this place. Oh, purify the hearts. Hlanza lenhliziyo Nkosi. Hlanza lengqondo ngaligazi likaJesu. Ngalo ihisophi lasezulwini. Hlanza uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Sizonikela imizimba yethu nabantwana bakho ukuba ibe ngumnikelo omuhle kuwe nothandekayo kuwe. Kaloku ushajesa ebusuku kule ndawo. Kaloku ushajesa ebusuku kule ndawo. Uvuse umoya wakho oqinileyo kubo. Empower them with your power. Empower them with your power. Fill them with your Holy Spirit. Ngegama likaJesu waseNazaretha. We declare sizomemezela uqoba phezu kwempilo zabo nasebusuku belele bayanqoba ngegama likaJesu waseNazaretha. Father, we honor you. We thank you, Jesus, for your power in this place. Siyabonga moya ongcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu. We thank you, my Father. We thank you, Jesus. Uthe kwabasondela kuwe wathi wena babona amandla wokuyoba khona. Babona amandla bakhona ngothando. Wena uNkulunkulu wethu onamandla wonke aliphethe lisha ngabo ngegama likaJesu waseNazaretha ukuba inkazimulo yakhe yambulwe kubo nasemndenini yabo ngegama likaJesu waseNazaretha. Father, I speak amandla onqoba phezu kwempilo zabo. They are more than conquerors. Father, I declare in the name of Jesus Christ of Nazareth, mukhula ngakuba kunosezweni phebeza lakho konke okulwa nama-destinies in the name of Jesus. Ngegama likaJesu waseNazaretha kalokusha uNkulunkulu wethu onamandla wonke. In Jesus' mighty name, shela uNkulunkulu wethu izandla. Can we give our God the hands of praise? We may be seated, bazalwane, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Glory to Jesus.